Ayish isisheshe yavela indoda kaPhakelumthakathi. Hey gadla. Hawu uyithatha. Nathi indoda kaPhakelumthakathi. Usayida naye. Yabona gadla siyakubeka namhlanje uwena ozoculela oPhakelumthakathi imgangela. Uculele bona kuphela siyakubeka uyisupport uzoyithola. koPhakelumthakathi culela nje induku wena vele nje kuyakufanela uyakufanela nje culela bona bese niyajola ke vele ngoba niyajola noPhakelumthakathi sesiyabona wena impela indoda yakhe wena gadla kaPhakelumthakathi. So ngitshela abafana sizinsizwa la emculweni mhlawumbe ngicabanga ukuthi njengoba sibone emakhasetini so cha sizinsizwa nje izinto eniziphathayo zonke ikhale eniziphathayo siyayiphatha thina konke nduku kwasani kuyoshona le khohlwani bafana jolani wena gadla culela lo Phakelumthakathi wena impela ko o deserve ukuculela yena. Ufuna lezo ufuna loshuni wakho ufuna lezo ngoma zakho lezo naziya nakho ke akahlukane nathi uPhakelumthakathi uzalithola artist lakhe kompozani nenza konke blashane lapho Smomoza lo bheke nomaskani bafana nifike ekhaya.